ngaphakathi alekelela abantu abasha until now. Yeah. So abantu abajoyina mhlawumbe ngaphansi kwe-organization yenu kubona ba-benefita kuphi? Okay, okokuqala uma ngabe umuntu omusha kufanele understand ukuthi kubalekile ukuthi uvolunteer. Yes. Because you gain experience, you gain information, and you get exposure at the same time. Yes. And Tina, we cannot promise you ukuthi okay fine wangena kwa youth desk or wangena kwa CPF so guaranteed ukuthi uzothola umsebenzi. What we are telling you or esikunikeza kona ukuthi nayi platform because sisebenza nawo wonke ama department institutions, our government, sisebenza no private sector, sisebenza nayo yonke inhlobo yomuntu ongayilondonja ongayicabanga. So then now along the way into yokuthi uzikhipha safe, uzikhipha capacitated njengomuntu omusha, wazi ukuthi kwenzakalani endaweni yakho, and more especially wazi ukuthi kubaleka ngakanani ukuthi ube safe la ukhona then ukuthi kube wena okhoza ukuthi abanye abantu bangabi safe. So far since niqalile up until 2018 iziphi izinto esenzinzile nokuthi umphakathi sengisize kanjani? Like bese ngeke ngasho ekuqaleni. We had life skill programs la abantu abasha befundiswa khona ngokubona ukuyiphatha or conflict resolutions and so forth. And then after that kune program ebathatha ke ujumpstart abathathe from there esiyobafaka endaweni abazothola kuzona umsebenzi, be it Mr Prize Hub and so forth. Ngalokho umuntu omusha ngithi somthathe from ku-poverty nokuthi uyacabanga ukudayisa ngomzimba nokuthi acabanga into ama-blesser and everything akwazi ukuthi okay fine ngale mali engizoyithola laphana sengiyakwazi ukuthi ngiyiphilise. Number 2, abanye batholile izikole basezikolweni sibalekelelile. Okunye sikwenzayo ama-child headed household siyakwazi ukuthi singenelele khona working along nomasipala nawo wonke amanye ama-departments kulekelelele lezo Mariannhill, yes, they are doing community work and crime prevention. Mawukuthi-ke you are interested kwizinto ey'phathelene nomphakathi noma ukuvikela umphakathi, hlala nabo la ku-16 Dales Avenue eMsazweni Bode 96.8 FM sobe sixoxa nabo kabanzi about community work and crime prevention. Sabisa ngikubingelele mase sivingelela abalaleli emakhaya. Sisinondo kunjani nabalaleli? Ngiphile sonto sanjani? Ngiyaphila nami. Yes. Community work. Okay, you from Mariannhill. Yes. I company or campaign organization ephuma ke nathiwa igama lakho? Mariannhill Youth Desk under Community Police Forum. Okay, umlaleli osekhaya ongayazi ukuthi what is it about nenzani nathina ama objectives enu nakho konke ungamchazela uthini? Okay, mhlambe singaqala la sisinondo. I-Community Police Forum njengoba sithi community sithi police bese sithi forum. Yes. Ukusebenzisana kwamaphoyisa nomphakathi behlangene belwa nobugebengu. Okay, siba nayo i-Community Police Forum Board okuhlaka lwabantu abadala, but ubabchirwa uzochaza kakhulu ukuthi yona idila nani. Mina I will stick to into ye-youth desk. Engiwu chairperson wayo, i-Mariannhill Youth Desk that works nayo ngo-crime prevention. What we do basically, siyenza ama-programs okulekelela abantu abasha to keep them busy because ngesikhathi be-busy awubukho ubugebengu ababenzayo. Yes. During holidays we deal even with ama-drops out laba abahlulekile esikoleni sibalekelele because sinobudlelwane even nama-FET colleges. Wow. Because kunalama programs lawa abanabo even noma ngabe awunawo umatric sibalekelele. We do ama-programs adila nalabantu asebexakwe yidakamizwa kakhulukazi because into escalates ubugebengu into yedakamizwa. Ngiyantshontsha ngidayise ngizokwazi ukuthenga ama-drugs. You understand? So then we keep them busy, we give them programs to do. Uthola ukuthi abaningi babo ke banamakhono amaningi. And then sisibanikeza ama-platforms are correct even. Mhlambe ukuchazela umlaleli kabanzi about CPF yini CPF? CPF it's a community policing forum. Yakhelwe ngaphansi komthetho olawula amaphoyisa which is legislated umthetho sisekelo wase South Africa Act 108. From 10 years from now kuya 10 years imaphi mhlabe ama goals noma a vision enayo ku CPF? Our vision is to assure that our community is living in a safe and secure environment. So is the organization rapidly growing? Very much growing because with the help of a Department of Safety and Liaison.
capacitator, because we've got sub forums each and every ward, because Mariannhill CPF policing precinct, we've got 6 wards, whereas within those 6 wards sub forums, and the sub forums lawa kunabantu who are the head of safety within ward committees asebenzisana nama-ward councillors. Okay, mhlawumbe sizivala umlaleli angaxhumana kanjani nani uma edinga usizo noma efuna ukuba ingxenye yale program? Kulula kakhulu, because we are based Mariannhill CPF. Osifuna angakwazi ukusithola afike direct, and ngizoshare inamba yami ukuze bakwazi abalaleli ukuthi sixhumane nabo. Yes. Ikunikhona kunatholakala kuma social media pages. Okwamanje bese ngakatholakala ku social media page, besisebenzisa kakhulu ele youth desk, because youth desk is our baby, and we are targeting abantu abasha because ibona abama victims futhi abama perpetrators of crime. Okay, mhlawumbe sinika abalaleli inamba la bangakwazi ukuthi baxhumane nani kuyona. Okay, ngizoshiya inamba ithi 062 979 979 5720. 5720. Asebenzisa 062 979 5720. 5720. Ey'koleni manje kubheka umaphetheleni final exams, ma-college, universities, high schools kuyabhalwa manje. Imuphi mhlampe umyalezo ongathanda ukuthi ubashiye nabo bonke abafundi? Oqala ngisho umsakazi ukuthi siyizwe siyi-South Africa, we're investing kwi-youth, and i-youth is our future. So sicela ukuqala nje sibafisele ukubhala okuhle, especially laba abenza u-matric, and okubaluleka kakhulu bazi ukuthi bona bayikusasa lalelizwe, and thina sifisa ukubabona behambisana kakhulu no crime prevention, ukuze sazi ukuthi baba involved, because ukuba involved kwabo ikona okuzokwenza ukuthi lelizwe libe safe, singakubona ubugebengu obuqhubekayo. Thank you so much. That was Uthabisa.